Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Inkulu indaba ke laphana. Isimakwana sikashafuza sesimemezela ukuthi kusasa lokho kusayo wengane zakwethu iyaphuma i-album laphana yesimakwana sikashafuza. Ucela bonke abalandeli bomculo bameseke laphana wengane zakwethu. Isihloko se-album sithi usephumile esandleni. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe uthini okwakuphawula ukuthi ngabe ubani lona osephumile esandleni. Sizozwa i-album mayisiphumile kusasa. Si-channel hamba phambili uMkhanyakude. Siyacela ucindezele subscribe, ucindezele nebell ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta ivideo entsha. Sengifile kabuhlungu, sengithoya ngikubula, sengifile kabuhlungu.